Vula uyacisha ulive kunzima. Shawa igebengu. Abuye kube yini na ngaphandle kulesigebengu. Sengibuyile. Kunzima namhlanje singena siyaphuma. Namhlanje ngiyayitshela singena siyaphuma kumatasa namhlanje. Singena siyaphuma. Kumatasa namhlanje singena siyaphuma kumatasa. Singena siyaphuma. Bakhona abantu basemtuba la. Ukhona umtubatuba la. Bakhona abantu basophondweni la nikhona. Bakhona abantu basemtuba la ophondweni nikhona yini lapho. Abantu basemtuba la ophondweni nikhona yini. Ngifuna ukuzwa nje ukuthi ngabe bakhona yini abantu basematuba la. Nikhona yini abantu basemtuba ophondweni. Ukhona umtuba la. Ukhona umtuba la. Lapho ophondweni ukhona umtuba. Bana kancaneke. Mawukhona ungasemtuba nje phakamisa isandla comment section uthi ngikhona. Mawumuntu wasemtuba nje uphakamisa isandla kwi comment section usho ukuthi hayi ngikhona futhi. Ukhona umuntu wasemtuba la. Mawungasemtuba nje ophondweni lapha ku Ward 14 hlala la. Kunendaba esigaxa la eyitshe kakhulu la engize nayo. Niyamkhumbula ethi uMvelase esiqaleni la. Ngimbeke la escreenini. Niyamkhumbula ngithi uMvelase lo. Umvelase lo kade kudumithwa ushaya intombazana u70,000. Niyamkhumbula ngithi uMvelase lo kade sisho sithi ushaye u70,000. U70,000 ushawe intombazaneni. Niyamkhumbula intombazane lekade kuthiwa izofakwa emsebenzini. Ayithi phela mina ngumthombo othembekile. Nginitshelile nje mina ngathi kuyo sekuseni. Makusekuseni ngizobe sengiyeza makusekuseni ngize kini makusekuseni. Ngizontshela indaba yonke ephelele. Uphi umtuba lapha eWard 14 nikhona? Nikhona yini lapha emtuba? eWard 14 nikhona emtuba. Bakhona yini abantu basemtuba laba ku Ward 14 nikhona yini lapho? Ngifuna abantu basemtuba laba ecomment besho ukuthi cha singamatuba sikhona. Ukhona umtuba. Lapha emtuba senegebengu eziserious lapho emtuba funa nivume. Umtuba usubolile lapha emtuba negebengu eziserious lapha emtuba. Ukhona umuntu wasemtuba la ophondweni area ngoba lesigebengu engizosiveza manje niyasazi lapha emtuba. Lapha emtuba ophondweni nikhona yini lapha emtuba? Nikhona yini lapho emtuba? Kunomfana la abathi uNduduzo Buthelezi walapha emtuba. Lapha ematuba nasi isithombe sakhe lo mfana. Tshelile ngathi team yami isazoba busy. Lo mfana lo bathi uNduduzo Buthelezi niyamazi lo mfana lo emtuba. Lo mfana lo emtuba bathi uNduduzo Buthelezi niyamazi. Lo mfana lo emtuba bathi uNduduzo akaButhelezi niyamazi. Ulapho ophondweni ku Ward 14 niyamazi lo mfana. Lo mfana uyena ke osebenzisa igama lika Mvelase. Uyena lo khandi account yaka Facebook ngoMvelase. Uyena lo enithenga kuyinkomo mangabe nithenga inkomo kuMvelase. Uyena lo osuke ethatha imali yenu ethi uzonifaka emsebenzini. Umuntu ohleze emxhumile nje kanje emlandela kwi channel yakhe. Yonke into ayenzayo uMvelase nanga umfana oyayithatha igama lakhe uNduduzo akaButhelezi walapha emtuba lapho ku Ward 14. Niyangizwa yini lapho emtuba ku Ward 14? Nansi injala ngalapho sisicela ungene ubone umuntu wathatha imali yakho lapha nescreenini. Nanga umfana wasemtuba lapho. Lo mfana igama lakhe uNduduzo akaButhelezi lapha emtuba. Lapha emtuba igama lalomfana uNduduzo akaButhelezi. Niyaphila yini lapho ophondweni? Sanibona lapha emtuba ophondweni niyaphila yini? Igama lomfana uNduduzo akaButhelezi. Igama lomfana uNduduzo akaButhelezi.
Okubuhlungu kakhulu ukuthi umfana uzalwa ngo-2003 umfana. Yiloko nje ubuhlungu ukuthi lo mfana njengoba eganga nje uzalwa ngo-2003 lo mfana ondlela imali. Uzalwa nje ngo-2003 lo mfana londlela imali kanje. Nintshele ngathi mina yami team ithembakele lalela. Uma ngabe iskema sikushaye ngeaccount khohlwa siyabula kimi. Nintshele ngathi eyami team ithembakele. Lo mfana lo ka-2003 lapha eMtubatuba ayishaya into ekuthiwa imali emalini nje akacucusi uyayishaya imali nangumfana walapha eMtubatuba igama lakhe wakaButhelezi igama lakhe uNduduzo wakaButhelezi unegama elilodwa vo kuthiwa nje uMr Nduduzo Buthelezi uzalwa ngo-2003 owalapha eMtubatuba lapha eMatuba siyayizwa indaba yenthiwa Nyakanga uyena lo osebenzise iy'thombe zikaMvelase wakhanda i-account ngegama likaMvelase wafaka iy'thombe zikaMvelase wasethi entombazaneni uzoyinikezela umsebenzi uye lo mfana nje wa-2003 akagangi lapha eMtubatuba useniqedile manithi nithenga iy'nkomo ku-social media nisuke niyithenga kulo mfana imali yonke niyifakayo niyifaka la kulo mfana nikhona yini bantu baseMtubatuba cela umtuba lapho uphakamisa izandla kwi-comment section na indaba yaseMtubatuba njengamanje ephuthumayo phakamisani izandla lapho kwi-comment section phakamisani izandla sanibona siyaphila njani yebo okay akunankinga okay ngiyabonga i-update sisi okay nensani lapha eMtubatuba nangumfana walapha eMtuba odla imali yabantu lo mfana lo mangabe nithi nithenga inkomo nithi niyithenga ku-social media nisuke niyifaka la kulo mfana lo mfana uzalwa ngo-2003 akagangi ubuya ngokuzolala useniqedile lo mfana akagangi ubuya ngokuzolala useniqedile lo sisi nje u-70,000 ufake la kulo mfana lo umancola lo mfana wa-2003 le account yakhe uyivule ngesikhathi se-COVID ingakho nibona imask nje lo mfana wa-2003 u-70,000 wentombazane lebikhala ikhala ngoButhelezi ungene la kule account yalo mfana ngiye ngathola nenye information ukuthi kunabantu la ku-social media vele abafaka nemali ethile imali yokuthi uthenga inkomo uthenga nani umuntu usuke ifaka la kulo mfana lo mfana waseMtubatuba kule ndawo ekuthiwa kusophondweni khona lapha eMtuba niyaphila yini lapha eMtubatuba sanibonani lapha eMtubatuba niyaphila yini eMatuba niyaphila yini lapha eMatubatuba nangumfana oqeda abantu eMatuba niyaphila yini lapha eMatuba lo mfana wasophondweni ku-Ward 14 walapha ku-Ward 14 igama lakhe lunguNduduzo wakaButhelezi khona obuzayo othi manje uthini-ke manje ngoMvelase kahleni nina manini kancane uMvelase ngiyakhuluma nami musanuyifaka endabeni yami noMvelase ngiyolibela nginikhuza nje nina aneke ukuyifaka endabeni yami noMvelase uMvelase le information seyitholile sengimfonele ngamtshela naye ngathi Mvelase akusiwena isigebengu wena awusona isigebengu nasi la so ake nikhuzeke ave ngithanda ukuphapha igama likamfowethu uMvelase usewumfowenu futhi ngokuba nje namakhumbi abe aphathe nje esikoleni sewumfowenu hayi kahle mfowethu musana ukuyincikisa nizenza izihlobo zabantu abangcono linda nangu mangcola wakini owenza ubugebengu la wena relaxa yabo lento eyihlukile nje nawe uzohamba ulibele uthi manje igama likamfowethu uhlatshwa uhlanganaphi nami mina wavundla esiswini esibelethweni esisodwa enoButhelezi igama likamfowethu futhi seke msuni kanyo zongena endabeni singafuni wena okwakho la ukuphonsa lamabhabha akhe endlebe uqeda uhambe futhi la ayikho into ekuthiwa uzoyiphawula la thiwa wena phonsa indlebe nje uqeda uhambe akushiyongo ukuthi uzolibela ubuza la or uphawula thiwa wena phonsa nje indlebe la uqeda ufuseke uhambe umfana lo owasophondweni igama lakhe uNduduzo isibongo wakaButhelezi
lo mfana lo uyena lo sebenzisa igama likaButhelezi osebenzisa igama lika Mvelase lapha ku Facebook ukhanda i-account ahambe eshaya abantu esithi uzodayisa iy'nkomo noma athathe imali kubantu enze ngathi ubathembisa imisebenzi akagcini lapho ubaqedile abantu ngale kwenye account yakhe yala ka TikTok ubashaya amafoni athi udayisa ama-iPhone udayisa ama-iPhone imali ifakwe ngobuningi bayo. So ngiyacela amaphoyisa ukuthi aqikelele ukuthi abheka lapho ophondweni njengamanje. Abheka lapho ophondweni njengamanje. Nasi isigebengu sika 2003 silapho ophondweni lesigebengu sika 2003 sisophondweni ngitshelile nje ngathi eyami team ayizela elali. Nina nathi hayi manje injani usisa hamba ovula iqala sikhona isithombe somsolo. Usisa akahamba ayovula iqala isithombe somsolo sikhona. Usisi akavula iqala isithombe somsolo sikhona. Nanga umfana. Ukhona omaziyo lo mfana lo ngakubo le ophondweni ukhona omaziyo. Silungise le ndaba ukhona omaziyo lo mfana ophondweni. Ukhona oshoyo la uthi mina ngwasemtubatuba. Ngiyabuza ukhona omaziyo lo mfana. He won't get arrested. Uyena ke cishe lo bhalayo sibhalela amasimba. When phela lo bhalayo la usibhalela amasimbo uyashitshela ukuthi wena ngeke uboshwe. Shothi when phela lo sibhalela usibhalela amasimba sengublockile sibumbu sikanyongo. Uzokhuluma amasimba la silungisizwe. Kumanje silungisizwe nozolengisa lamalebe kanyoko la uzobhala icomment engumsunu nje. Xhafu njengegolo likanyoma linamanzi mfana wami uyanya le nje izoboshwa le. Lo mfana lo uyena kanye lo oqolayo lapha eMtuba nensani namasela lapha eMtubatuba. Lapha eMtubatuba ninamasela lapha eMtuba. Lesigebengu sika 2003 silapho nje eMtubatuba lesigebengu. Esika 2003 silapha eMtubatuba. So ngiyacela abantu baseMtubatuba ukuthi sibambisane sibanjwe nasi ilokhunje isigebengu. Lesigebengu silapha eMtubatuba isona kanye lese sesibaqedile abantu sekubaqedile. Lo sisi nje lo faka imali uyifake kuyo ke lesigebengu saseMtubatuba sesibaqedile uMtuba nje. Esasemtuba lesigebengu sesibaqedile. Sesibaqedile isigebengu sasemtuba. So asidlali thina yabo intombazane lefanele ihambe yovula iqala ivulele nasi isigebengu sasemtuba. Hayi wena ungathuswa icamera phela lesithombe silandwe kude kabi lesi. Ungathuswa lithunzi silandwe kude lesithombe. Leli iphara leli liphila kahle mhlambe likhona nentombi yalibhekile la. Yasho uthi awubhebi sebeyambona. Ikhona nentombi yalibukele la. Nentombi yaliphara likhona. Ngiyamazi wasekhaya nangumpilo la ecomment ayisuka ngathi fake account le. Lalela ngithi mina ikhona nentombi yakhe la ibukele la ikhona la kubhejwana ngayo le mali yokuqola. Ikhona la imithi futhi. Khona la intombi yakhe futhi imithi. Kuyimanje nje zokhala. So yizo lesi sithombe. Sazosithatha lesithombe ngisigeze kahle. Ngisiyakaza ke ngisiyakaze kahle. Ufuna ukusiyakaza nje ngesikline kahle. Sibe clean, sibe very clean. Bese ngisiphonsa la phezulu. Ithi ngisiyakaze la, isithathe isiphonsa emshini ngisiyakaze. Phela siyageze isithombe. Uthi ngisiyakaze la isithombe enizombona kahle. Uye lo suspect. Uye lo dla imali kasisi lo. Uye lo baleka no 70,000 lo. Lalela la isigebengu thina adlali naso kulonyaka. Yabona kulonyaka noze nivume nithi ayengeke amahlathi aphelile. Ngiyanezwa nje nithi angibulawe. Ngiyanezwa nithi abulawa. Nithi akubulawa umuntu awunako uRozo lapha phansi. Rozo. Nangu umroza lapha phansi uyafehla. Uyafehla lapha umroza phansi. Ubuyini ke umroza ke lapha phansi. Nangu umroza lapha phansi uyatetema. Utetema wenzane ngabe ukhokha 1,000 le security.
Ikuphi inkinga yamroza lapho phansi? Wemroza watetema nje, utetema wenzani oba ngabe ukhokha imali ye-security okwani ukutetema? Usiphuphu ngempela wena mroza. Njengoba utetema nje lapho phansi sihlama, utetema wenzani engabe ukhokha imali ye-security? Yini lento oyitetemelayo? Utetemela ukuthi fanele kudla imali ye-security? Angene la umroza, ngena la. Akangene la umroza, ngena la. Request ungene la. Lapho umculo ushaya nge-account encane nakweyami, ngena la. Ngena la leli vukane leli. Kuyimanje usho nge-account nje nama-followers amancane, less than 50,000 kodwa kudala wacula. Umculo ophinde ahambe lale eqola abantu. Lale ekhotheni ubamba abantu inkunzi. Kusunwe nje. Ngena la. Sibindi sakho nje sokungena kule channel uzokhomenta ubukweleta. Usithathaphi? Tap iscreen lapho vela ayikho into oyenzayo empilweni. Tap iscreen lapho msunwe nje. Azumrozo ngidina nje. Tap iscreen lapho. Tap iscreen la. Ayuliwele phapha la. Kana ma followers ana lutho. Tap iscreen lapho. Ihlulile lento yo music. Funa ngabe uyahamba nje uqola ama security engabe uzama ngawo impilo. Ngabe uyaqashwa nje uyi security manje. Umroza sizukudlala yena. Usana ukudlala ngomroza nithi afa ama gift oyithatha imali. Phela imali ayicoshwa phansi iyasetshenzwa. Yena njobe saqola nje. Ngazi ukushaya ngeqolo phansi lo kumroza. Kuyangidina, kuyangicasula. Ungazi kuyithethelani imali yabantu. Mroza niphilisa ngeimali zama security. Uyondliwa lo muntu. Qhamuka kuyadelela sidelelwe nayibo bonke otikolosha abondliwayo laba. Ondliwa phela lento. Uyondliwa. Uyazi naye ukuthi uyondliwa. Kumanje nje usibhenga amehlo endlala. Uyondliwa lo. Aphinde usiphaphele wena mroza. Sifuna ukuphashelwa thina. Siphashele umroza la. Bazosiphaphela wena. La sikhuluma ngesigebengu sasemtubo nje nawe sigebengu ubona sibalanda 99. La umroza afaka ude la ezosiphaphela, ngazosiphaphela wena. Sifuna ukuphashela wena. Kade usabisa la, zongenxa ngocelemba bafana amaningikhipha. Angeke thina, ngeke usigenxe thina ngocelemba. Uyahlanya wena. Uyagula wena. Uyobuya la mfana wami uzokhothama ukuze kuvuka icareer yakhe. Yabona namhla icareer yakhe ingangcwatshwa yena namhla. Ungaze ubuye la uzoxolisa ngutshela. La ekhaya abantu babuya sebehuhuluza ngesisu phansi mfana wami, ungaphakami. Ungaphakami mfana wami. La ekhaya akudlalwa la. Zobuya sohamba ngesisu phansi mfana wami, ungagolozi la. Noma ufuna ngufaka isikepe sikushayelele 1000 leli. Ngophela utshontshe 1000 nje. Ngophela ulitshontshile 1000 ufuna uvume. Ungalibela ugoloza. Ngithi ulebile 1000. Kuyaqashwa emtateni lento yakho nemic yakuhlula kudala mroza. Hamba emtateni kuyaqashwa. Alibele niphapha la. Tana yaphapha nje. Vele nicule yabili kathathu bese nihamba niyohlala lo khosini bese nisenza ngathi ndumile kanti abantu banilandela nje bathi bayanisupporta benicelile okhozi. Ngawumbona mina ngihambe ngiyocela okhosini bengicela abantu bengifollowe ku TikTok @mroza fakude ku YouTube @mroza fakude. Angenzi lawo masimba mina. Mina ngiyimele mina. Ngilimele lami igama ngilimele ngingedwa. Insizwe ihudi acha la ngibe ngisebenza. Adlala wena hey ngazodlala namroza ecareer efufusayo necareer efufusayo zovuka amadlingozi la ku channel yami awusiphaphela wena asiphaphela lo rubbish nali iqola leli elisebenzisa igama lika Mvelasi. Umvelasi bafowethu ayinge ngamthola ngeke ngahamba bafowethu ngawo investigator cha. Ubeqinisile umvelasi izolo besukelwa yabona sikubeke nje kucace ubeqinisile umvelasi ubesukelwa ningathi noma ke senilwisa impilo zenu nifuna ukuzilwa ngomvelasi umvelasi kulolu daba la izolo cha ubesukelwa
Izathu esenza ukuthi lento ngempela imnamathele i-account ebeyisendwe kumina nayo yonke into. Kanti yena uzofika asinikezele ilokhunje i-account yakhe yangempela athi nansi i-account yami yangempela. Aphinde futhi asikhombise ngokusemthethweni ibhenki yakhe yabo ukuthi ayisikhombise ukuthi ekhadini lakhe lasebhenki kubhala ukuthini. Sase siyabona ukuthi uMvelase usho ukuthi anacala. Sathatha nali ikhadi leli usisafake kulimali. Salithatha sathi Mvelase leli khadi leli ithi siliphenye ke manje siphenye yonke into sobuya ne-feedback. Ekhalela nayo Mvelase ethi ngiyacela bafowethu nina kuthiwa niyasebenza ningangenzeli phansi. Phela la abantu bacabathi ngesigebengu manje. Hayi ngathola i-team yami uyasasebenza. Njoba ngithi mina khokhani i-admin fee ngisuke ngenzela kona lokuthi i-team isebenze. Ayasebenza i-team yabuya naso isithombe sesigebengu kwathiwa nangu. And lokhu into ngeke uzuyiphikise lentwana eyasophondweni le. Lentwana le intwana yasophondweni. Ophondweni lentwana eyasophondweni lapha nophondweni intwana ya man lalela wena ngakubuyisela imali yakho ye-fee le ukuthi wakhokhela i-admin yami. Umsebenzi wami ngawuqala kuwena ngakukhombisa ngilambile ngakubuyisela imali yakho. Yes. So ngizobhlokha ke manje ukuze uzohamba uyoyikhulumela wedwa ngolokhunje ngoDr Mkhulu ngoba angesikwazi thina ukuhlala nomuntu esesimbuyisela imali yakhe. Sakubuyisela imali yakho akwazi ukumemezela into esakubuyisela ngayo imali la. UDr Mkhulu lozo uyicingela wena sakunika imali. Sakunika imali sakukhombisa silambile ngabikela la ngabi yakhona la ebandla ekseni kwathiwa mnike ngakunika imali ngathi nansi namhlanje usufuna ukusifaka ekukhulumeni. Othi siphine naye comment kaMroza sizwe balekile naye. Mroza angene la uMroza. La uMasigananda la engena. Masigananda. Ya Masigananda kunjani? Mroza naku delete ilokhunja yakho la. Naku delete i-comment yakho la ngenxa yaMasigananda. Awufuni ukujoyina la Mroza. Ngena la Mroza sengu-inviteile ungalibeli uqewula lapho phansi. Ngena la. Tshelani leli vukane loMroza lingene la. Livukane phela leli. Tshelani leli vukane lihlule ukuvuka ukuthi alingene la. Mfowethu ngaqala ukubona umuntu ohlanekele into zakhe ebheke emuva nje. Ushuthi nje Mroza waqala kudala kangaka ukucula ungaze ugijinyiswe ngo-1000. Obani okufanele bethenga umculo wakhe labantu labo bathukayo laba. Ngena la Mroza ngithi uyamenywa athiwa ngena mciphizeni lapha ngene musukukhansela ngena. Uyamenywa lapho thiwa ngena. Edlala ufuqane thina dlale wena uMantindane njoba umfisha nje. Fedlala ufuqane ke thina. Njoba ulu ufuqane nje fanele dlale lona ku ufuqane lona. Akusatha lapho Mroza balibela uhlahla amehlo la madolo kanyo. Uyasaba nokusaba miyekeni. Uyasaba nokusaba miyekeni uyasaba hey. Ngaze nimthuse emteteleni. Uyasaba lo muntu. Akuyona indawo yokudlala phela le inzima le ndawo le. Siyashisa lesitulo. Meke lo muntu uyasaba siyashisa phela lesitulo lesi. Situlo eshisayo lesi. Ngakhohlwa ileli isela. Abazi uMvelase bemtshela uMvelase ukuthi sehlela ngenzansi njengoba esukele. Sishona ngenzansi Mvelase sehlela ngenzansi Mvelase njengoba usukelwe ngenxa leli isela. Thina sehlela ngenzansi Mvelase. Ungabusawuphamisa umoya. Sesehlela ngenzansi. Iphutha likasisi liyavela ngala sehlela ngenzansi. Sicabanga ukuthi usisi ukuthi azabeka i-showcase ngawe
cha sesihlela ngenzansi ngoba isigebengu nasi ayidli ishiyele emvelase sesehlele nje ngenzansi imvelase ayidli ishiyele asithembe naye la khona uzoyizwa lenkulumo ukuthi idli ishiyele nzalana la ngisazama ukukhanda lesithombe lesi ukuthi isheshe ngikhanda lesithombe lesi ngiyasilungisa bakhona abafuna ukunikela abanikelela umroza fakude bakhona abafuna ukunikela mhlambe benikelela umroza fakude isimo sakhe asisihlanga nange sebaleya nama 1000 bakhona abafuna ukunikela benikelele nje umroza kubuyelela 1000 okungcona aphume ekukhulumeni bakhona bathi bafowethu mina ngisacela ukunikela anikelelwe 1000 umroza at least aphume kule nkulumo leze Hot City ukhona umuntu othi awufaka uCapitec kweHot City sikhokha icala lika Mroza ngoba phela ayikho lento engenziwa umroza akanalutho bakwethu bakhona mhlamba abasibona isidingo sokuthi simsize umroza anifuna ukumsiza ngoba udelele kakhulu anifuna ukunikelela umroza kuqala mhlambe ama-10 rand ama-10 rand nje mphakathi njengoba niba 1000 inganela le mali ngiyanithemba mina ngicela ninikele nje ama-10 rand umuntu eyedwa ama-10 rand simane sinikeni i-security phela vele umroza anamali cela nje sikhipheni ama-10 rand ningasabi kube nje ama-10 rand ngiyacela kube ama-10 rand simnike nje ama-10 rand seyaphela leya fund yami siyaphela le mali leya fund yami seyaphela ngiyacela bafowethu ngicela sinikeleleni nje umroza at least ikhokhelo leli security phela vele labantu bangcwatshwa yithina noma becula nje baphinde bangcwatshwe yithina ngicela nimnikelele umroza imbi lento le ayinhle lento iciko licwile kanje alimosa ukucwila iciko nikhona ngiyanicela bafowethu tuseni na intusi lapha awu intusera ithini indaba yentusi okay ngena lapho ntusi awu madoda nithini lapho niyamchitha ufakude musana ukudlala ngayo abanye niyabasupporta musana ukukhetha amabala musani kodwa ukukhetha amabala ngiyithandi leno musana ukukhetha amabala umroza naye ushayekele musana ukukhetha amabala musana ukuyenza lento musana ukukhetha amabala senihlula ukushaya nje ama-10 rand ni 1200 kumanje sanuganga nina zamani phela umroza musana ukuyenza lento ayenziwa umuntu yebo angabheda umuntu kodwa mangabe seseza yabonayo ngoba esekhona la etap screen asimnikeni kodwa njoba esekhona la etap screen anikwe naye akalona phela i-artist umroza naye behlanganele sibali wenzeni manje umroza madoda udla 1000 le security la ubaleka nalo mhlawumbe ubesebhizi phela bezocula nge-1000 angini manje umshana lo uyisihlobo kuyena lo abaleka ne-1000 lakhe cabanga mase uzoceba umshana kuthina kusho ukuthi ususumali moxakini kodwa bakithi ingoba nabo labantu abawuthenga umculo wakhe online
Futhi kumele bewuthenge online umculo. Ya, kufanele bemshayela ama-R10 nje. Manini ke sengisitholile isithombe esiclear somfana lo baleke nemali. Ayi kodwa Sibali ngiyasebenza Sibali. Uyasebenza Sibali, inkinga nje abantu abafuni ukubonga. Yabona mina Sibali abantu abaningi bongikhumbula ngingasekho emhlabeni. Nami usungithelele Sibali ngokuzondwa. Seyini ngiyadlula kuthiwa hey nangi imadlanga. Sevele kushiwo njalo. Angisangeni ndawo ngaphandle kwala. Ngiyangena kwezinye indawo kuthiwa hayi nayi imadlanga. Buka Sibali kumanje ngibuya nesithombe somfana sigezekile nangu umfana. Abopha amabhandishe beki wenzeni lo mfana? Lo mfana lo uyena lo shaya usisi u70,000 ngibuya naye ephila mina. Owakuphi le ndawo fanele simbheke. Lo mfana wala emtubatuba ophondweni. Umfana ka2003. Kade ngibabona abantu benze ngathi mhlawumbe angeke ngikwazi ukubuya naye eclean. Kade kusavezele sesimnyama ngibhizi la ngisamklina. Sengimklinile manje sengibuye naye. Ilo mfana lo khatha umvelase la nenhlamba uye lo. Bashayela ufakude phela ama-R10. Awulaba banonyana. Hello? Ngiyaphila. Ubani? Uxoli move manje. Oh hayi sisithi ubeka phela phansi umoya yabo. Enye into masuyikhulumile into ungabaxina abantu everyday baye be digest phinde bathinta baye be digest phinde bathinta ubehlise nawo umoya. Shuthi bonke ofakude bayizigebengu. Bonke ofakuthi uyayibona endlena. Khona ngamuza umxebula amadiski lapha. Usakhokha yena. Lo inyanga. Hey madoda, kwafakude uyinkinga le. Ayi kodwa wena Chanel ayuzima kakhulu. Shuthi zonke imoto ufuna ukuyihambisa esikhotheni. Abaculi abarayid nje abasemthethweni okhuzane lamavukana wame kancane. Okhuzane omnyovu nabo abantu abaculayo lamavukana wame kancane. Usho ukuthi naye uFakude akabona ukuthi ayilungi lento yakhe nomculo. Asebebaningi nabo abaculi. Kodwa nje yabona abaculi nami yazi mangase ngicule. Yabona nje yabona nje abaculi. Channel yakho Sibali ngasheshe ngiphakame ngoba vele bazohamba ngithenga online. Yabona kodwa abaculi abakhona njengamanje aba-right ukhuzane umnyovu bese uba ubani omunye labaculi laba bakamaskanda nje abangathi basashaya into engathi iyazwakala ukhuzane umnyovu umafika izolo ulimithi nomenzi noSminoff. Laba abanye ake siqale ke sibabuke nje basazama ke ngikhuluma ngomaskanda ngikhuluma ngewulisi phela khona umaskanda khona iwulisi fanele ku-understand lento ihlukene khona umaskanda khona iwulisi khona umbhaqanga so fanele kwazi ukuthi ukhuluma ngani ngikhuluma ngomaskanda nje kwamanje noGatsheni ke naye uyacula-ke uGatsheni. Hey
Uyasika sibala abanye abancitha amatshotho uthi hhayi noShenge umese uphethe uyacula-ke wena. uyabona uShenge uyacula ukuthi uShenge ngiphatheke kabi bangidila nesigebengu sakubo lakaButhelezi la phezulu eskrinini phela nasi isigebengu esakaButhelezi manje nithi uShenge ngimncome kanjani ngibe ngisabhizi nesigebengu sakubo ebaleni la hhayi-ke mese kuba yilaba-ke labongo miyayona omroza hawayi Hhayi kuliphela nabo Mroza bambizi emcimbini. Uyayithathaphi imali? hayi umroza nje nomayogathi bangakhipha ndawonye kumele ngabe babambisana Mayogadi phela umuntu okudlala lo. umayogathi usesunegama elikhulu ukudlula umroza fanele ngabe umayogathi ekungcono uyovusela nawe Phela umayogadi bayamdabukela njengomasipala. Omasipala uqasheshe abantu abahamba ngama-wheelchair. hhayi kodwa-ke uyinkunzi-ke bawuyekelani utikoloshe umroza Khona omunye abawushunayo ka-3 seconds yabona uthi 0 1 2 3. umzila u-3 second etalapha ingoba amakhosi Ayixabule kakhulu nayo 3 seconds ingoma wathi mhlampe ngenzeka ube isikhulumile nomzali uthula sizwe iwaphetha amaphepha. ayixebule kakhulu ingoba amakhosi Ngoba uthi uyazi yena ilusiyimbuzi la akazi ukuthi isiyinkosi. Maye yona ithi inkosi ayibekwanga ngocopter yona yayibeka. Ungizwe njalo yabona ungizwe uyathanda ukubeka zonke izichuse lezi. Hayi wena usuyinkosi wena. eyi yeka-ke mayichaza naye eyi beyiba formal kakhulu masiyichaza indaba yayo ongizwe benomthandeni bayakhandela izinto nale nkosi bayakhandele bobabili nomthandeni hayi ungizwe bamsene nomthandeni abasusele ngoba amakhosi le Hayi plus ungizwe-ke mayekuthole kahle hayi. Babonile sebaphaphazelisa amaduku ese-South Africa amaflegi. Ungizwe mase kuthole kahle ungahamba ugxuma yonke indlela le. awuthi sibale ngenze kanje lo mfana wasemtubatuba ophondweni uzalwa ngo-2003 lo mfana lo uyena kanye osebenzisa igama likaMvelase ukuthi aqola abantu ku-social media uyena lo onama-akhawunti aka-Facebook efaka iy'thombe zomvelase aphinde afake ney'thombe zalo baba lodayisa iy'nkomo ubani lo baba lodayisa iy'nkomo laka-TikTok ubani lo baba lodayisa iy'nkomo laka-TikTok lodumile lodayisa iy'nkomo laka-TikTok wawangicela lo baba ukuthi ucela ngimbhekise isigebengu umkhize umkhize lothi qe lo mfana uyena futhi loqola abantu ngegama likamkhize yes lo mfana uyena futhi loqola abantu ngegama likamkhize uye kanye-ke futhi loqola abantu ngegama likamkhize uyena lophinda aqola abantu futhi ngegama likamkhize lo mfana uyena loqola abantu athi udayisa iy'nkomo ngegama likamkhize lo ngiyaphinga ya ngeke ngiwaphendula ama-voice note mina sisi
Yeah. Oh, nawe bowukholelwa ukuthi wageja ngomvelase. Yes. Oh, wena wagebenga, wena ma ukholelwa uyena uthi wagebenga, wena ufake emalini. Ngafaka u-3,000 because wathi yena u-1.5 ufaka uyena. Mina ngase ngifaka u-3,000. Oh, I know, akusiyena umvelase. Ngicela ungiphe le account wawufake kuyo. Wawufake kiphi i-account? Ngizokusendela i-account ku-WhatsApp. Yeah. No, inamba eyodwa, inamba yalomfana. Uyabona nje le namba yakho loyifakile wena. Mangabe ngiyithepha leyo namba ngiya kwi-chat, ingisa straight enambeni yalomfana. Lo mfana uyena lo wakabuthelezi lo olapha eMtuba. Lo mfana lo uyena lo lapha escreenini sami. Ngathi noma manje uyawubuka yini uTikTok uzombona umuntu wakuthathela imali nange lapha escreenini. Escreenini sakho. Ka TikTok, ngena ka TikTok ungicheke ka TikTok. Oh. Ka TikTok bhala uthi Alright. Putin hot seat. Uzongibona nge-live njengamanje ngikhuluma ngayo le ndaba. Umfana lo oqola abantu ngegama lakho lokhunje umvelasi ukhona khona lapha escreenini abantu bambuka nje yabo. So nawe mawukuthi nawe ufuna ukumbona umfana wakuthathela imali unalo ilungelo lokumbona nange lapha, klikha le link le umbone manje nange lapha escreenini. Alright. Okay. Hot seat ne? Klikha le link la ku WhatsApp. Ngiphinda ningalaleli. Nansi link ikufakele la ku WhatsApp. Klikha yona izokubeka straight la sikhona. Okay. Nangumfana othatha imali zabantu athi uzobafaka emsebenzini, aphinda athatha imali kumkhize. Umkhize lo thi mina injani uthini umkhize? Uthini umkhize mangabe bingelela uthi qe. Uthi qe. Umkhize animtshela umkhize angu-WhatsApp yazi ungidukele la ku WhatsApp wami manje ama-chat asemaningi. Umkhize lo wenkomo. Ngicela ningipheni umkhize lo wenkomo. Ngifuna mbone umuntu osebenzisa igama lakhe, umkhize lo wenkomo. Umkhize lo wenkomo. Umkhize anibizeni umkhize lo wenkomo. Bizana umkhize. Mbizeni umkhize asela. Bizana umkhize mbizeni umkhize asela. Mbizeni umkhize angene Nkosi yami ezela. Mavovo bizana umkhize lo dayisa inkomo. Mbizeni umkhize angene ezela. Ezokhona umkhize naye ukuthola ubulungiso oba nanga umfana owenza lento ayenza ka social media. Bizana umkhize lapha ezela umkhize lo wenkomo. Bizana umkhize ngoba nomkhize le namba eqola abantu ngegama lakhe idonsa kulomfana. Bizana umkhize. Bizana umkhize lo wenkomo. Anginayo inamba yakhe umkhize Nkosi yami sengiyosho kangehani. Anginayo inamba kaMkhize bana. Ngizoyithatha apho ngoba anginayo inamba kaMkhize. Angiyisave inamba zabantu angifuni ukuthi abantu sebeyangibhadala. Anginayo inamba kaMkhize. Nanga umfana othatha imali. Bizana umkhize lapho. Alihlangana ibandla, hlanganani lapha eMtuba ophondweni. Lo mfana waseMtuba ophondweni usebaqedile abantu ka social media. Hlanganani lapho, awuhlangana uMtuba lapho, hlanganani lapha eMtuba ophondweni ku Ward 14. Lapho ku Ward 14 isona sigebengu eninaso lesi enisifuyile.
lapho ku Ward 14 hlanganani lapho ku Ward 14 lapho ku Ward 14 hlanganani lapho ku Ward 14 nasi isigebengu la ku Ward 14 ayezi namba amkhisi usekunjani hlanganani lapho umkhize inamba amkhizi yona nale timfonele 071 565 cabanga ikhona 4643 ikhona la esavewanga timthinta ukhabazela ikhona la kodwa ayisaviwe khabazela ngaphila nasi lesigebengu lesebe sinokubamba abantu inkunzi sizenze wena sidayisela abantu inkomo sidla imali ya nasi lapha sikhona nalapha phezulu lapha ku TikTok ngesibekile isithombe saso yonke into information ngiphethe yonke ngena ku TikTok kodwa usibone ngamehlo sasemtubatuba ngisimemezile la ku TikTok ngithi ngena manje usiqalaze ngi-live manje ungene ubone ubuso mhlawumbe umfana omaziyo nawo okay sengaze ngithini kuwe ayamantombelawo vulela endleleni aze ngithini kuwe qamentombi ngiphelele endleleni umuntu ujayela kanyani mandaba kanti ninjani uthi ngiyifonele le ntwana inamba ayikhona phela la iqondile thi ngiyifonele la nginayo inamba ayiqondile thi ngiyifonele la Please wait a moment. Your call will be connected. hey yangena hey Sintalo muntu. wenduduzo kunjani ngiyaphila wenduduzo ngicela ungenzele ifavor bhuti wami uyezwa ngicela yonke le mali engene kwi-account yakho ithathe kubantu ku-Facebook uyibuyise bhuti wami uyezwa imali engene kuwena kwi-account yakho ngizokunika nje ama-date ikhona yonke nje mfowethu wonke ama-proof akhona kade nibaqalile abantu lapha ku-Facebook yonke nje wonke ama-details akhona wonke bhuti ngizocela nje ukuthi ubambisane nami lapha emtubo ophondweni bhuti ungalenzi iphutha kufanele ibuye yonke leyo mali leyo bhuti ngiyakwazi uzalwa ngo-2003 mfowethu ngiyazi manje Ward 14 ngakini ngiyazi yonke into bhuti wami phethe nje isithombe ngiyacela-ke bhuti igama ekade nilisebenzise likamvelase lokuqala nasebenzisa nelikamkhize lesibili niphinde nithinta abanye amagama abantu awaziwayo bhuti ongilekelela nje wemfana kithi la mazwi la ungandlulisa kuwe nduduzo obuthelezi ungisize nje ngokukhulu ukushesha khehla uyohlala phansi ubheke i-bank statement yakho ukhumbule yonke imali engene kuwena qedile manje Uyamenza umsebenzi bafu. esheshisa umfana asheshe
Uyatshelwa manje umfana akasheshe umfana. Umfana akagijima kantanta umfana akasheshe. Umfana akasheshe. Umfana ushelwa manje mfana uyatshelwa manje umfana akasheshe. Akasheshe umfana. Mfana ngimfundiseli uzama ukubhamba umfana. Mfana simfundiseli thina. Siyamtshela umfana ukuthi mfana sekufanele kwenze kanje nakanje. Ubuyisa ukuthi nokuthi. Lento yokuthi umfana ancengwe asisebenzi leyo. Nangu Mkhize. Akasheshe umfana. Ya bhuti, Ya Mkhize. ya mfowethu. Hamba kanjani? Hayi number 1 as long ulibambile lelisela. Hayi nani likhona la. Uye lo. Usengazilibele intantisa ke. Usengantanta untanda but ibandla lizothi mase lixoxa naye kahle uzokhuluma into eqondile umfana. Siyabazi vele la efonini baphakama yonke indlela kodwa mase sifike kubo bayakuzotha. Hayi ndoda? na ngoba sesimbonile nathi sazombheka nje strong. Angizwa? Ngithi ngoba nakho sevele hayi nathi sazosebenza ngendlela yethu. Akusetshenzwe madoda. Umuntu Hayi, akaqole ka futhi, social ngoba- media ecathi ngesimbambi sokubamba bekukholwe. Hayi yelo mfana usehluphe kakhulu imali yabantu iqedile imali yabantu mfana amagama ethu. Qedile imali. Hey. Hayi kulungile bhuti asikhulume ntambama ngoba sasela eplazini. Okay bhuti sibonge. Okay, shasha. Okay. Ziyakhala ke manje akafoni umfana. Umfana ufone efonile umfana ubhlungu. Ayikho into umfana azoyenza sekushubile njengamanje. Umfana fanele avele cooperate. Umfana ufone efonile manje ubhlungu. Uyafisa ukuthi achaze lo bhuti abadala ukuthi kwenzakalani. Mina mawufuna i-evidence yalento engiyitshela umfana ngakukhombisa manje ngithi nansi. Mana ngizokukhombisa khona manje kukhombise i-bank account yakhe kutshengisa nansi. Ngizokukhombisa i-proof of payment. Nalo kumele ngiphethe choice nangu mfana nje. Uphikani. Yini into ayiphikayo? Fanele sithole nalomunye ke lo asebenzisana naye wakacele. Khona nalomunye wakacela asebenzisana naye. Khona nalomunye wakacela asebenzisana naye. Khona nalomunye wakacela asebenzisana naye ngizobuya naye ningajahi. Khona nalomunye wakacela asebenzisana naye babili. Khona nalomunye asebenzisana naye wacele babili labafana. Yaphuthi kunjani? Uyayibona le mali le? Uyayibona le mali le lengenelayo le mali le.
awuyilungise bhuti uyisende back ngizokunika manje i-account la ufanele uyifake khona ibandla liyakudinga bhuti kodwa-ke uma ungakafuni Ya, ukuthi sifike kuward 14 lapho ngakini ya mfondini. ukhululeke-ke uma ngabe ungafuni sifike ungasheshe uyilethe nje fast isithi uyavela bhuti noma uyafokofa la alibele usibiza abafondini asibhebhe unyoko thina Uteni kuthuka abantu. alibele usibiza abafondini wena asibhebhe unyoko thina sibiza ngabafondini asibhebhe ugogo wakho thina ungazosidakela wena usibize ngabafondini thina mawubona thina ubona abafondini abe sibhebhe unyoko mfana wami asimbhebhe thina unyoko zwana amasimba thina abamaqola ngizowaqeda nya ya le mali lena mfethu ibisuka kuseso besikenyiwe mfethu ingene kwi-account yakho le bengisacela le mali mfethu nje uyibuyise nawo lo 21,000 loqeda ngena uqala usende wona qala i-account manje yalandela ayiyalandela i-account umfana kasheshe ayibuyi imali lalela mfethu mangafuni ukusebenzisana nathi ubosho ungalibeli uthi hey Puthini hinyi nywere mina la kimi mfethu nangisebenza kancane step by step ngivele ngithi nje step by step ngithi step by step ungangijahi yabo uma ufuna ukusebenza kahle nami ungangijahi ngoba mina angisebenzi ngine team wena ungangijahi uma ungijaha ngeke uyithole lento oyifunayo uma ungijaha ungangijahi ungabongijahi wo relax ungangijahi yabo abongijahi ovela urelax nje ungangijahi ungabongijaha mina obamba nje kancane kancane ungangijahi ubambe nje kancane kancane ungangijahi yabo ngoba once wangijaha inkinga leyo yabo wangijaha inkinga leyo yabo nje iskema manje sengikhuluma naso siya WhatsApp manje ngiyasinika ama banking details le mali nje asibe sibuyisa ngizosinika ngamaloti fasilethe lo 21,000 siphinde silethe nenye imali kadadewethu nje ngizoyilanda yonke ngizolibe ngiyilanda nje ngiyilande yonke ngizoyilanda kuyena lo mfana nangu lo mfana lo ade ayithathile lo ngizoyilanda kancane kancane nje ngizoyilanda yonke nayo zabona ukuthi ayiyalandwa ke manje ngizoyilanda yonke ngiyilande ngithi nansi hayi wemfethu ngizocela nje ukuthi unginikezele yonke le mali le mfethu eyathathwa yayikade vele iskenyo ubani wena lo owacela ukuthi ifake kwi-account yakho anginandaba nalokho mina ngizofuna imali wena lo muntu loyo ngiyakutshela uzogcina wena uyikhokhile ngoba awukwazi ukuthatha imali ongazazi zingene kwi-account yakho uthini umrozo angahlula ucinga icareer yakhe athi angacingana nami hayi mroza asukuhlanganisa mroza ngathi usahlula ucinga icareer yakho uthi ucinga mina hayi mroza kahleni bo hayi kahle mroza kahle bomroza hayi bu kahle bu njengoba usahlula ucinga icareer yakho uthi ucingana nami hey mroza soba senkingeni-ke wena hayi kahle mroza eyibona ngumroza susaleyo comment leyo uyayihlaza lo uthi namhlanje yolale ngitholile manini ninamane bheka umroza nje okay mase nibheke nje umroza ke I can't wait as I can't wait ukubona umroza sengitholile I can't wait I can't wait umfana nangu yakhala la uthi imali wayecela umuntu ukuthi ifakwe kuyena asisebenzi thina leyo nto leyo asisebenzi leyo mfana kavele nje nanga manje mshanga video call akavele umfana kavele ibamba video call ngoba vele ishubile manje akudlalwa ngempela manje shubile
Mfana uyayivuma imali uthi angena kuyena angazi khona umuntu wayecela ukuthi ifakwe kuye cha. Ayisebenzi kanye. Ayibuyi angikhuza ngalento yokuthi umuntu afake imali kuwe mase yadlula ngathi ngelinye ilanga kuyoke kudutshulwa i-taxi owner kutholakala ukuthi imali yakho kheli inkabe yadlula kuwena kwi-account. Yekani lento yokuthanda ukuthi kudluliswe imali kuma-account eni. Umuntu ufike sekutshela i-account yami inenkinga ngicela kufakwe imali ayi. Kodwa lokho ekutshela khona ngawekhona ukhona futhi ubufakazi bonke bokuthi Hayi mina bhuti anginandaba nalobo bufakazi bhuti mina ngizofuna imali nje kuwena. Imali ingene kuwena bhuti ukuthi wena wabe usuyinika bani ubra wakho angingeni lapho. Ngifuna nje le mali engene kuwena le ngiqeda kufakela yona lawe bhuti ifake. Ngoba lizoshika ini webhuti mangabe ungenangqondo kanje ifake fast. Ifake ngempela. Angeke uhlala ungayikhokhi leyo mali leyo. imali yangena kimi asengisa umnikazi wayo owayicela ukuyifaka i-account number yami. So singayi police station. Fazi balokho kukhona konke futhi. Akusengiyangisho inebuzana. Proof of payment. Le mali le ingena ngayisenza kumuntu owayethe ecela ukuyifaka kimi. Wayengasho ukuthi ngale Mayifaka leyo mali wena umazelaphi lo muntu umazelaphi loyo. Esebenzi leyo nto leyo manje. Ubani lo muntu? Thina lalela mfethu mawusinika ichance nje. Wasinika ichance wathi there is a chance guys work. We are going to work. Mroza dlala fusek. Blokhani lento ekuthiwa umroza la dlala wena mroza msunweshe. Blokhani umroza aphume la. Sishwela umroza kabi la sinukuselihlama sikakho kwakhe. Fusek la mroza. Okay. Ha. Lalela kwentusi. Ngena la ntusi. Ngena la ntusi. Ngena la ntusi. Isivelile information. No, twala abafana bayi group of 6. Futhi bayingozi bahamba bawu 6. Tunamanga lo mfana bayi group of 6 and bahamba ndawonye bewu 6 bayingozi. Twabahamba ngemoto abashintshanisa bayi group of 6. Twabayingozi vele benza yona lo mshiyashiya lo bawu 6 kulungileke unfortunately ngifuna nalabafana labo sebenzisana nababa u6 njengoba ni group nje no 6 nginifuna no 6 nangalezi imoto lezi enihamba ngazo nginifuna nje no 6 bafana bami siyeza ke thina so nithola nje no 6 khulekani bawu 6 yimpintshi zakho lezo oyinikile nibawu 6 yes information ifikishisa la ntusi iwest yasemtuba ke leyo emtusi Siqala ngoba ngomloza noma siqala ngalaba. ayekela umrozo ulambile yamuzwa nje nawe uyambona umuntu ashawa noma eselelwe phansi
uthi le mali wayinika ba lo mfana? Umfana akaphumela obala. Umfana nangu ufuna ukubalekela epolice station. Hayi umfaka umbuzo. Awungene lapha kwi-channel yami nandoda uzochaza lo shit lo uchaza naba abantu lapha bakulindela uthatha imali zabo. Bawu6 labantu. Bathi intombi ishelwa kanjani? Kanti emandaba kunjani? Nene. Bevile nishela kanjani? Enyuka sela. Yabona manje ziyabuya ngempela lantusi. No labafana 2 vele bayiteam wentusi bawu6. Iyaphuma la inumber umphakathi uyasondela manje. Ngathi bane West nalapha eMtuba. Lento eWest ngathi khona lapha eMtuba ntusi. Athi uvale imic lapho ntusi. Uthini umfana mthwana? Umfana lo ngisagudla naye lo mfana. Athi umuntu ushayela kanjani? Wo emandaba kunjani? Enyuka sela. Yo kashale. Abantu bosishela kanjani? Lapha esikhothi nina ishela kanjani? Enyuka sela. Enyuka sela. Enyuka sela. Kanti ngithi enyuka sela. Enyuka sela. Enyuka sela. Enyuka sela. Yenyuka sela. Umroza konje ucula yephi ingoma? Zithini ingoma zamroza lapho sibali? Simsupport la. Umroza wafaka benje. Mela uculele workshop at least laphana bayashesha ukusupport. Afana dampela ingane ezincane ufuna ejwayele ukuya ngaseres. Aningine datha la mahala lapha. Ushaje? Uyosheshe dume. Ushaje? Oh yena locula nale ngobetha apha amaphoyisa. Yeah. Ecula noShenge. Umroza phela wagula kancane ekhanda manje nimgulisa mo. Wayigula nini sibani? Anthwana sokhozini akatholanga mali.
Hayi ngeke. Lo muntu aphindele esikoleni. Uyasho nje uthi ayisekho le nkuka wachithwa amazi 1000 olisekho. Hayi ngeke lo muntu aphindele esikoleni ngeke. Ukhalelayo. Hayi lo muntu aphindele esikoleni Sibali ngeke. Hayi ngeke. Lo muntu aphindele esikoleni. Lo kuno music wakho songekho na available lapha usho uqala umuntu aphindele esikoleni ngeke. Today is my time. Sisizwe la. Uyasho nje Sibali ukuthi awasekho lamanzi ayichithwe le nkunku Hayi manje. ngeke lo muntu aphindele esikoleni Ibalekile 1000 la abantu ngabe bamshayela u10 rand imali engena kumfana ibe khona simtshela ukuthi hayi ngoba siyakwazi ukuthi vele nenkinga ekhanda sesikushayela imali so ungaphinde kubamba abanye abantu. Wayethi uzogibela ngane na nge1000 bayimbona nje kusemama. Hayi akayocule workshop lo muntu hey. Akayele workshop vele yonke igang ikhulela khona lapha workshop hayi workshop hayi. Ngaye yibo laba bakufikisa late ekhaya yokwenza igross akayikhona. Libele kuthiwa sekuphuza idrink for iCD akawukwenza leyo competition ngoba lo kunye intusi ngeke. Eyibona indaba. Hayi uthini umfana yamthola efonini? Umfana ngiyamthola. Umfana umfana ngiyamthola ulibele ekhalile ethi yazi leyo malangaze ngidle ngishisha umkuyo ngena la ciphisa le link le ungene la ulindiwe la libandla uyadingeka mfethu ngeke sidlale wena isida wena uyamsa wena emaphoyiseni uhambise wena emaphoyiseni bese yatshela amaphoyisa wena uzoreceive o20,000 kwenze njani kwi account yakho shushumbiswa ngawe imali. Uyini wena no Alex Mkhonto osebenza eCarltonville mine uyini naye uAlex Mkhonto uyini naye yabona manje sengimbuza imibuzo ejulile umfana information efika umfana abantu ababulala nabantu wemfana lento yeni izophela lento eWest sizoyiqeda bese uthi wena wentusi kuzobe sekuba nomuntu othi afune ukukhokha admin fee njoba kusetshenzwa kanje. Njoba isigebengu sisilanda nje phela ukulanda umuntu kanje ku deep kabi. Fine vele ngixhumanise nomkhwanazi usheshe usebenze naye yabo. Abaseshi bekholele manje njalo emholweni wabo bekunika u30%. Uze amacala esheshe ehambe kahle. Sibalize yakwebhana lezi nsha zakho lapha endlini. Sibanga umsinda sikuhloniphi. Baze zokushaya lezi ingane sekhulile lezi sehanga kanje endlini. Ayi ngeke. Zokushaya lengane zokushaya ziyathukana bizana ngomsuni lapha endlini zoshaya nawe lezi ingane manje sizindaba. Zokushaya ngempela lezo ngane. Azizwahanga kanjani?
Bangafuni nje ukusebenzisana nathi usukusinyaya. Sawubona mama kunjani? Ngiyaphila. Uyamazi mama uJerry. uJerry. uJerry mama ngine challenge naye la ngine picture yakhe, ngine proof of payment, nginayo yonke into. uJerry waboleka imali kumama ogundisa utshani ne emsebenzini wabo. uJerry mayeqeda wathi usethola umsebenzi eQueenstown. Jerry wavele wabaleka nemali kamama. Manje umama la akasena imali yokondla abantwana bakhe. uJerry ngiyamdinga. Ngikade ngimplakile lapha e-channel yami iHot City. So mangikhuluma ngaye kuye kwaba nabantu abangilethela isithombe bathi hayi ngisuxake kaPutin. Nangu cousin kaJerry ungakhuluma naye umchazele yonke into then umndeni ungahlangana uqala ubhadala imali mhlambe umncenga uJerry ukuthi akhokhe 15,000 yabantu. Angazi noma ungazingena nje siswami kodwa uma ungangixhumanisa nomndeni ne because yabona njengoba nje ngichazela kanje it means angifake enkingeni but I'm trying to assist umndeni yabona because yabona umuntu maye nenkinga mhlambe engakhulumi ngenkinga it's a problem because infinite nina nomndeni ngicela ungasingeni. Emva kwaloko kusuka abantu bashaya umuntu ngo4 ekhanda ashona umuntu bese lithi awu bambulala kabuhlungu ubhuti wethu hayi bebengakhulumi makukhona inkinga ekhona. Kanti nini enifeni nomndeni hayi angezingeni mina mabe bethi abantu sisacela nisixhumanise nabantu bomndeni sithanda ukulungisa nansi inkinga ekhona ngomuntu wenu omndeni. Anginankinga nawe mama mina bengicela ungiphe isikhathi sala u-free khona because uyabona njengoba nje kuthinta kanje abantu vele bakwatile towards and I'm trying to control the situation. So I'm trying to control the situation by connecting with the family so that we can sit with the family and resolve the matter. Naye uJerry akhuze abhadala abantu. Okay, akukho nje okay siswami. Usho nje mina ngigcine nje ukukufonela. Ha. Nange ivala ifone. Yayivala ifone. Bafowethu nina njengemindeni yangichaza. Kufike kuthiwe nanga umuntu wakini wenza amacala. Nisithethise nithi anifuna ukuzingena. Umuntu wakini ashawe ngo4 eshawa abantu mase nithi justice for umuntu wasekhaya. Why beningayixazulula inkinga manibona ukuthi umuntu wakini uyinkinga? Phela njobe thatha imali zabantu nje inkinga leyo. Nifike nithi nina hayi masinithita nithi hayi asingeni thina leyo nto. Ashawe ngo4 mase nithi hey bazwisa abantu ubuhlungu, hey thina nje sizwisiwe ubuhlungu, asifuni nokukhuluma, abantu banonya, babulala umfowethu benzeni abantu. Why you guys don't stand up for into wrong ekhaya? Makukhona into wrong nihlanganyele nabantu abanitshela ukuthi there's a wrong la ekhaya manje. Sacela nibambisane nathi sifixen the wrong. Nina nithi hayi asizingeni thina. Asuke lo muntu ashawe ngo4 ekhanda. Nangu Lindodi uthi umalumama wafa last month ebulawa umuntu. Uyabona ke lapho sesekuyinkinga ke le. Hayi mina ngingeni lento futhi leyo yenzile la ngingeni mina uma selapho wena lo muntu lo uyamazi wena.
bathi soniwa ngabantu sasingenjena soniwa ngabantu. Not available at the moment. Okay. Bathi sasingenjena thina soniwa ngabantu. Sasingenjena soniwa ngabantu sasingenjena soniwa ngabantu. Sasingenjena brabababa soniwa ngabantu sasingenjena thina soniwa ngabantu. Uthi ngifonele emsebenzini wakhe kuJerry ngibathinte kalokhu ngibeve babathini bona bacinga ntoni. The person you are trying to reach is currently unavailable. Please leave a message after the tone. When you have finished, please hang up or press the pound key for more options. Azongidayela mina. The person you are trying to reach is currently unavailable. Please leave a message after the tone. When you have finished, please hang up or press the pound key for more options. Ake ngihambe. Wamuhle